Oh, nginibingelele uyena umkhulu Khoza, umfana omncane kodwa omkhulu ngomsebenzi wakhe. Uthisha omkhulu womsamo iunion yethongo. Ayi bafethu kunzima kakhulu. Eziningi izinto engisiza ngazo abantu kuningi ngikuveza. Nginento engifisa ukuyikhuluma ke ngiyikhulume nje kuwe uhleli lapha ekhaya. Ugezaphi? Ilento edala ukuthi umuntu uzwa ngalenyanga uyagijima kuthiwa kungenwe edanyini usibanibani uyisa abantu emanzini uyabona okulandelayo kuyiwa entabeni. Ugezaphi wena? Ngihlale nje ngibuza umuntu wena ke ugezaphi? Ikuphi wena la othi mina uma kunento ethile ngibona ukuthi ngake ngageza izinto zami ziyanyakaza ake ngiphindele futhi ngiyogeza. Uyazi ukuthi kufanele kwelinye isikhathi makhosi ukulibeke nje ngesihloko lothi cha mkhulu lokhu wangigeza nje kwenzeka 1 2 3. Yazi ukuthi wena usugeza lapha. Ugezaphi wena? Ngikhuluma ngokugeza ngezihlahla. Angikhulumi ngokugeza mhlambe ngokuthile, ngikhuluma ngemithi izihlahla wena ogeza ngazo ezakubi. Ugezaphi wena? Yabo. Mina ukugeza ngezihlahla ngiyageza Nkosi yami ngezihlahla. Hawu izihlahla ngiyageza ngezihlahla, ngiyaphalaza ngezihlahla, ngiyaqhuma ngezihlahla. Wena konke lokho uma ubona izinto zakho ziyakhanya khanya uyakuphi wena uhamba uyogeza. Uma ubona izinto zakho ngathi ziyablock ugezaphi wena? Uba inyanga yakho wena, inyanga yakho ekugezayo, inyanga ogeza kuyo ubani? Inyanga yakho ogeza kuyo ugezaphi? Thola inyanga. Yabona nje mina ngisho umuntu noma efika ngisho ngathi umuntu ufika unemali engakanani ukuthi ngiqala phansi ke, ngabo ngiqala phansi izinto zakho ngiphakamise zithi ukufika kwi-level, ukusuka kwenye level uya kwenye level akusho ukuthi uzoyihambela nje, cha lutho. Zikhona ingqinamba, khona ama-challenges ukuze sibone ukuthi wena udinga ikhuba lelinjani. La esikhathini samanje umuntu uvele ethi efika usebenzisa umuthi, hayi ikhuba la lingisebenzeli, kanti ikhuba lo likusebenzelile, umuthi angisebenzeli. Umuthi ukusebenzelile, wena unele wabhekana nje ne-challenge yokuthi phinda futhi uthole ezinye izihlahla ezithe ukuba ngaphezulu ugeze ngazo kuthi qhusu futhi uhamba usuyibona usulapha. Wena ugeza kanye usufuna yonke into yakho, wena ungenelwa amamiliyoni, ungenelwa yonke into. Umile umbuzo, ugezaphi? Ugezaphi? Yebo, ugezaphi wena? Kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ugezaphi. Sikhathela, uyabona nje mina ngikhathela umuntu ovele ethi mina mkhulu ngiyembona engathi umuthi awungisebenzeli. Bese ngiyamtshela nje cha, umuthi uzokufika phela umuthi ungene kwena egazini, ufake umuthi egazini, uyaphalaza, uyaqhuma, uyacaba. Zikhona izinto ozobona zenzeka kuwe ezinye ezimbi. Phinda phela futhi ufake ikhubalo, awukwazi ukuthi wena uzosebenzisa umuthi wena usufuna lakho ikhanda lingashawa wena. Wena lakho ikhanda wena lingashawe, lakho ikhanda wena. Nelakho ikhanda lizoshawa. Nelengcwele liyopha. Uma wena usuthi wena ufuna nje umuke wabhekana nempi ungashayeki lutho. Kodwa kuzokwenza ukuthi ugcine ungasashayeki ke. Yazi ukuthi ugezaphi. Cleansing wena amathunzi. Uma uqala uthi okay, njengamanje emsebenzini kunesikhundla. Uyabo kunesikhundla sikhona. Okay, uyazi wena ukuthi izikhundla zi-advertisewa kanjani emsebenzini wakho, uyazi. Njengoba nguthisha ngiyazi kuphuma ibulletin. Mangifuna isikhundla sengiyazi ukuthi okay kunebulletin ezophuma. Ngiyazi ukuthi kumele ngenze njani. Ngiyazi ukuthi inhlanhla iyohamba kanjani. Uyazi wena nje umuntu amathenda nje ukuthi usebenza kanjani, amathenda akho uxoxa nabantu abakanjani. Uyabo?
uyazi wena ukuthi njengoba uyovula isitolo ugezephi njengoba nje isitolo sakho savaleka wasivula sasebenza saba sahamba kahle wagezaphi before uvula isitolo wagezaphi nisukuma ngoba sekubheda senithi nahamba ngemali yokugcina hayi cha mina nkosami ngingamane ngife nje ngigezela abantu abayofesa ngibageze ngo5 rand ngingamane ngife nje yabo bhayi ngingamane ngize ngihambe nje emhlabeni ngigezela abantu nje ngo5 rand abathi ngiyofesa wena ugezaphi wena ngithokoze bogogo nomkhulu bengibuzela nje ngumkhulu Khoza ngitholakala la eMpangeni angiwachazi amaphupho umuntu engimchazela amaphupho isiguli salapha ekhaya umuntu ohamba lapha ekhaya ogeza lapha ekhaya uyena ke lo engamchazela ngani ngephupho ebuza ukuthi omkhulu ngiphuphe lokhu kusho ukuthini siyathokoza number yami 0794410838 siyathokoza